I useless lang. Kunjani? Angizifuni mfethu. Wena uvela kuphi wena mfethu? Uvela ngale Nkandla mina. Inkandla mfethu. Kubani wena mfethu? Nguxhuma mina. Xhuma. Umi kaphi Xhuma? Oh, kaphi wena? Yeah, uya kuphi manje Xhuma? Anginayo indawo yokulala mfethu. Ah mfethu. Ngizofuna umsebenzi eGoli mfethu. Ngisesekuhlupheka ekhaya useyakho umsebenzi. Mfethu wabona mina mfethu ngazamela la enkohlala ngikhona iSoweto wabona. Ngazamela mfethu. Yeah, for one night only mfethu. Osasa uyijikele uyendele plan yakho. Ngabonga kakhulu mfethu. Awuthi sihambe mfethu. Xaba mfethu. UGoli la mfethu. Nazi imoto mfethu basona. Nazi imoto mfethu basona. Ngale Nkandla yebo mfethu. Inatala. Oh, khona lapha la. Oh, uhlala nabafowenu khona la. Yeah. Hawu. Yeah. Njani bafethu? Uthuma Abraham ephuma amaplasini mfethu. Oh, yeah. Hayi ngathola indawo yokuhlala. Asike hlale mfethu. Asike hlale. Just give us a chill. Mina ngixhuma bafethu njengoba sengichazele mfethu. Uxhuma. Yebo mfethu, ngokubuya le eqhudeni mfethu. Uma eqhudeni. Oh, mina mfethu ngovusi mina mfethu. Ngiphila khona ngapha mfethu. Ini mfethu. Ini mfethu. Xhuma wazi usifanele uyibheme kanje le nto mfethu. Yini yona le mfethu? Yini lena kabi? Awuthathe siliba. Imendrex le nto mfana. Imendrex. Oh, yile ndawo yakho utshela ngayo mfethu. Bathini mfethu? Hey man. Njalo njalo kufika esipotini awunamali. Sonke isikhathi. Ngiyabonga, ngiyabonga. Kata mlango imali yakho. Ubani manje le mpahla? Awubheke, uyabona? Awubheke. Come on. Yini engikutshela yona? Hawungitshele kahle wena. Hlala ngikutshele. Mfana wami, sawubona. Ubani wena? Uye ubani lo mfana? Ufunani umncane kangaka, waqalaza ungibheka yonke into. Awufuni Uhamba ukuhlala nokaphi? phansi. Uyaphuma or uyangena, khuluma usheshise. Uhamba nokaphi? Oh, impathe nje madoda. Ubuye emaplazini, emaplazini, into esemaplazini. Asikishute. Ufunani lana mthetho wakhona? Ufunani umncane kangaka? Master, kuhamba nami, master. Uhamba nawe kani? ENatal, master. Uphume eNatal wena? Yeah. Uphume eNatal. Enkandla ma. Uzohlala phansi mfana wami, ngikuthelela ubhiya. Ngathi ubuya nengisi la ngakhulela khona-ke mina. Ngikuthelelele mfana wami. Uyawuphuza ubhiya baba? Kodwa waze wamncane for ubhiya baba. Thatha-ke, phuza mfana wami. Nasemanje nayibhema kodwa. Kumele lo owashona ngale. Ubhiya uqeda masigaga. Uyakhumbula ngamazi uGumede lo owahamba wafika eBheni, bathola ngasaphesela. Mina-ke kancane. Hayi bo, izana Engifunani emthethweni? Ufuna lona Joya? Naye mbona Wena. Njani? Sanibona, sanibona, siyahleka. Awakabi ukuphila ngizosihlanganisa nesikakabi Ini manje mfana. Akunalutho. Lungile mfana wami. Amanzango, iphendvile indaba mfana kithi. Awuthi ngiphile. Awuphinda mfana. Awuphinda mfana. Awubheke imali kubantu. Jive. Hayi. Bengeze ngavele ngaphela mfana. Ade ngiphuza ugavini. Abona kithi. Uyabona lento yenzayo. Ngathi uyena esikolweni. Ngiyabona wena mjomela awunawo umoya. Kona unawo. Abaningi abaningi benza kubiza choko. Mjomela. Leli sizayixhuma. Awakithi phela uxhuma sibuya le sonke phesheya kwemfundo. Manje awusho mfana kithi njengoba uze la uzokwenzani? La ngofuna umsebenzi ngashonelwa ubaba. Mfana kithi konke lokho okukhuluma yinto encane kungakanyana. Mina ngakufaka emsebenzini. Awuzeke mjomela. Awusiza phela. Kodwa-ke ikhona ingozi Ingozi yayo. Umfana ufana nginikeze abafana. Unabo xhuma. Ayikho into ngaphandle kwemali. Kanti kunjani ibhola umsebenzi lapha? Khuluma Nothing for mahala la eGoli. awunayo yini imali? Awunayo. Woza kumamstela. Awumtshele mjomela. Angisiza kambe mama. Ubani bheka ishiphi lami. Iy'mali zami zonke lezi. Iy'mali zakho ungaceli wena usufika khona ekhaya wangibani. Awu mama ngiyakuthatha. Angiliphethe imali ngifake emvilophini umnikeze. Yojabula. Akubanga kanjalo. Umsebenzi nje. Usutholile baba la. Yinto ekwenza Isikhathi sambili yabo. Hey, sasambili. Baba. Bona. Awethu. Kunjani? Yebo, sikhuluma ngakho. Yabona nayi ngizwe khona khale. Khona inombolo ungangeni. Ya. Yiphe Hayi bandla. Bandla. Ngiyabonga. Njani bandla? Hawu njani? Ah, Nduna. Njani? Khona Nduna njani? Bheki, uxhuma lo. Ah, Lo mfana ngifuna uhlale naye la endlini. yebo Nduna. Umbhede wakhe lo. Kodwa uyabona Bheki into engayifuni naye. Yonke into engayifuni lena. Lezi impahla lezi uyisuse la Bheki. Lo mfana fana akwazi ukuhanga impahla zakhe. Uma le ndawo ilunge nomfana wami akekho ozokuphazamisa la. Abomthetho bakhona ngaphandle. Uma ufuna ukuyobukela ibhola uzohamba egrawundini uyobukela ibhola. Uma ufuna ukubukela insizwa shaya indamu. Uzawubuka nje kanjalo. Uma uphuma mhlawumbe futhi afuna uthola iqatha lenyama ukuthi uqinge iqatha lenyama. Notshwala uma uphuza kodwa ungaphuzi kakhulu. Ngiyabonga Nduna. Bheki. Ngiyabonga mfowethu njengoba uNduna athe ekuchazele ngokuxhuma. Uyezwa-ke le nsizwa engale yakutshela ingale mndeni. Abafuna i-20 la. Wabashaya-ke bakukinyela nawo. Sale kahle Bheki. Umbhede wakho. Ngiyabonga Nduna. Uzwe. Xhuma. Siza nami. Oh, dliwa utshwala mfowethu. Uyabona yini-ke wena nawe Bheki. Ehostela kuhlalwa kanjani? Xhuma. Wena uziphathe. Yabona mfethu yabona naye boss. Ngiyabonga mfowethu. Isinto sakho lezo. Uyabona la Bakuphinda la mfethu yabona. Uyabona la. Ya yabona mohle la wo. Mohleli la. Wena uziphathe mfana kithi ngoba phela liyaqhuma igala la. Balishaya ikhanda leli abadlali. Oh. Eh balishaya. Uthi uzothemba ukuthi Noma bovu ngempela, noma bovu, noma bovu. Izoba bovu ngempela. Usabile ngabe yazwa. Dlana Yibo abantu abangafunike ehostela ke lawa. Ngoba ezinye insizwa zilele manje kufanele zingene ebusuku. Uyamemeza la. Uyabona into ezinjalo. Bakushaya. Nje into okufanele uyazi ungathemba abafowenu. Mawuphila phila nabantu. Kodwa ke lalela ke wejo awuhlale phansi. Muze ukufika nje nawe ugcambukele nje. No, ngizokuchazela bhuti, wabona njengoba uchazela abafuna kahle, ngabatshela phile ngabantu. Uyabona-ke. Ungafuni ukuthemba bofoni ukuthi nibangaki kini, yabo. Ni Khona manje uma ngixabana nawe uyi-one ufuna ukuyovutha. Uvuthelani ngoba ngabe sishana sodwa le ndaba iphele la. Kodwa akasebenzele ekhaya, ithenge namasaka obhontshisi. Kodwa wena Joe ukhuluma into engekho ngoba nawusathumela imali ekhaya. La Yebo. incwadi efikile kuleli viki Mali, ephelile. kodwa Bathi imali wagcina ukuyithumela kwakuyimali. NgoJanuwari. Okukuthi. Ukuthi Eh wena ya. Hamba la Joe, hamba, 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 Joe, afuneki hamba, la. hamba. Awuthumele imali ekhaya. Lalela-ke mfana kithi. Uyabona-ke njengalo. La uyiqonqela akakhiphi lutho ukhuluma nje. Ya. Utshela ngobhontshisi, bhontshisi akakwazi nokutshala ubhontshisi. Umalini? Umalini Umalini ubhontshisi? Umalini ubhontshisi? Wena-ke bheki ube semva lo mfana. Ngiyakuthemba mfana kithi. Ah, lo mfana uzomgada mfethu. Uzomgada nduna. Awuzwela. Ngangilethele itiye mfowethu. Ngangilethela mfowethu. Awuthi ngize netiye mfowethu, mana mfowethu ngize netiye. Uyabona inkomo? Yebo Joe. Into ofana uyenze njalo uma uphuma la. Eh. Ngoba umsebenzi njalo bobhala la uma weekend. Awubheka. Oh, ubhalwa la. Ukuthi asebenzile kuleli viki. Oh. Hayi cha ngathi asisebenzi ngolosine nangolosihlanu. Usho njalo? Eh. Ngathi usuhlakaniphile ke mfana wami. Yabona-ke manje siyakwasela siyokuhahada. Ngakho nika ngosuka usukuba yileso sibangela amahloni Hawu, ebantwini. baze basize siholile futhi sinemali. Ilanga lethu-ke namhlanje athathe khona mfana kithi. Yithi Joe. Hawu. Angidala phela mfana. Uhamba kanjani umsebenzi? Umsebenzi wami uthola ngiyabonga. Sebenza. Injani imali khona? Hayi naphile, naphile. Siyabonga, hamba kahle mfana wami. Manje imali ihamba kanjani unikani? Imali yinto impela ma. Indawo yokuhlala. Yiyo inkinga esabhekene nayo impela. Ayikho indawo yokuhlala. Uhlala kanjani khona? Awukahle ngikhuluma no. Yini ngibulele umsebenzi. Yeah. Indawo enhle. Inkomo lalela. Lalela. Awukahle, awukahle. Uqashwe yini umfana? Akhulume naye-ke thina sakhuluma. Yeke masela phela Uyakhuluma, mina. uyakhuluma. Sengiyekile-ke. Yimi umuntu osebenzayo. Khulumani-ke. Yimi umuntu impilo yami esebenza ngayo la. Uyayifuna indawo mfana wami? Yebo. Uyayifuna Ushisa indawo? umlungu wena. Awuthi ngibonge. Kodwa indawo Sengenze ngifuna njani? impela mama. Angiyithandi Hayi. impela, angiyithandi. Ngizokunika Lalela. ikamela. Bheka uchitha Kunamakamela abantwana. Uchitha abantwana bakho. Yabona mfana. Mangabe Ufuna ukukugebenga, ufuna ukukugebenga. Joe. Udliwe Ufuna wena. ukukugebenga. Thula ngimtshele. Ngizokutholela ikamelo Yebo, yabo. impilo. Kulamakamelo ami Yebo, angaphansi. mama. Unayo imali? Yebo masela nginayo. Unganginika kusasa imali? Ngingakunika impela nginayo. Uzofuna ikhulu Ikhulu hayi, into encane lezo, kunika nje. Awubonile. Yeah, wow. Yabona kusasa. Babhekani, Uvuke babhekani, kusasa. Uthuthe izinto awuhlale phansi lolu uhlala. Ngajabula kakhulu, ngajabula kakhulu. Uyakhathaza wena yazi. Ngajabula Makhuluma nomuntu kakhulu. kothula, makhuluma nomuntu kothula. Lalela Awukahle wena. ndoda, lalela. Mina ngithi kini indawo le enikhuluma ngayo umbhedo loyo. Bo, awukahle ngikhuluma. Uyamyeka. Awukahle ngikhuluma. Mina ngimthathile. Uyizwile Chuma ngisathi ngikutshela yona ukuthi ungahlala la, iplate izophuma la. Uyayithanda le ntombi. Hayi, awukahle ufuna ukukhuluma noChuma. Chuma, uyayithanda le ntombi. Yebo. Ungakhulumi nalo onomona kabi, waze sihambe siye kumngani wami. Wow. Uzophela fu wena. Laba hayi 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 ibulu ngaphandle uhamba. Yekela, ubona. Nombona kabi wena. Mina wangisebuya ngalokuthi ufike uzenze ngathi nawe uyakwazi ukukhuluma. Hlala la. Pinky kunjani? Ngiyaphila. Uxhuma lona umfowethu ubuyele kwaZulu, ukhulume naye kahle. UPinky lona, Pinky. Ngiyabonga ngomsele. Hawu kunjani-ke Xhuma? Ngiyaphila kunjani? Oh ngiyaphila Xhuma. Eh. UPinky lo khuluma naye. Eh. UPinky uhlala khona la elokishini eWhite City. Khona la ezansi. La ezansi nje la ungakhathazeki uzokwazi nje. Kungakapheli nesikhathi. Oh, Uzokwazi ngajabula khona. kakhulu. Yeah. Eh. Manje hawu shem, nkosi yami ufike nini ndawo Ngifike ngivike edlule ngivela kwaZulu ngale eNkandla KwaZulu, ngalala. eNkandla. Oh shem. Hayi mina ngisebenza khona la kwaMasipela yabo. Mina ngisebenzela nje ukubabona bonke labantu laba abahleli lana. Mina kushuthi umsebenzi wami ngifikisa abantu abafika njengawe nje kanjena. Ngiyabafikisa. Qasho bani la wena? Ngisebenzela yena uMastela. Usebenzela yena uMastela. Yebo. Eh, muhle umsebenzi wakho manje. Muhle. Eh, Hawu, muhle kakhulu, ngiyabonga, ngiyabonga. ngiyabonga, ya. Uthatha ngathi angiqala ukubona, ngathi ngike ngakubona ngaphambili. Mina. Eh. Oh. Uyakhumbula mzwane? Khona ubhuti wayegaxe ikhwama efake futhi nemishini eminingi. Edonsana ngalo ugqokanile. Oh. Lo ngifake umsebenzi. Lo leli lenkulu. Lo yena lo impela ngibona ngalo la. Wayegaxe nje imishini namakamera okushutha. Eh. Oh, Lo yena ngiyamazi. uyamazi. Lo? Eh. Oh, hayi ngiyamazi naye. Uyamazi. Hawu. Hayi, uhlala khona la Ukuthi lokishini. ngibona into alokangibuka nje ngendlela angibuka ngayo ngazi ukuthi ingene. Hawu, ungakhathazeki. Njengoba ngitshela ukuthi unganaki into ey'ningi lana nje, Yeah. hawu. Impilo yabo, Eh, abantu igebengu abaningi. zinjani khona ngoba ngizothi ibhokile. Hayi, azikho igebengu. Uyabona ukuthi ngathi sima. Hawu, ungakhathazeki. Hawu, umthetho wakho ungamnaki. Ngitshela ukuthi uzofunda nawe uzokwazi ukuphila lana. Yeah. Yabona asiphili njengalapha phela abantu baseNkandla abaphili. siphile Phela thina khona. siyijwayelana impilo kubulala thina. Lana ngizo Usowaba nomuntu wesifazane empilweni yakho noma uyaqala? Eh, ngike ngaba naye phela. Hayi uyaqala. Awukhuluma iqiniso ngempela uqinisile? Cha ngiqale thi ngikukhombise. Hayi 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 kanjalo eh hayi. Kanjani kanti? Hayi thi ngikubonise. Senza kanje uyabona. Hayi ngoba ngizokusizana kanje. Phumula kahle. Ungenzi kanjena, fanele siqale ngale nto, yabo le nto le yona efanele siqale ngayo siyisebenzise ukuze ukuthi ukufa kungangeni kimi nakuwe, yabona le nto le siyisebenzise. Yini yona le? I-condom, uzoyibona, uzoyibona, ungakhathazeki, uzoyibona wena, yabo le nto le uzoyifaka, yabona ufanele uyifake, sifake la kuwena, yabo sizoyifaka la kuwena, yabo. Yeah. Ya, so khane kungezukuze ukuze kungene ukufa, yabo. Ukufa. So qhuma, yabo, yabo, yabo le nto. Eh, ngiyayibona. Kanjalo. Ngiyajabula-ke mfana wami Xhuma ukuthi uzohlala la ekhaya ngathi singahloniphana. Awubonga mina ngendawo yokuhlala Mastela. Le ndawo yakho ingcono kakhulu neyasemahostela. Sesifikile-ke kuyo indlu yakho lezohlala kuyo. Uhlale nje ndodana ukhululeke ekhaya. Hawu ngiyabonga Mastela. Ngiyajabula. Yeah. Yabona-ke Chuma manje ngiphezu kokwenza imali ngempela. Yabona uma kuyisonto lesitokfela, hawu ngisala ngiphethe inqwaba yemali. Njengoba usungibona ngenze nje. Labafazana bazoza la begijima. Wathela amanzi manje. Angithi ngishiye eceleni ukuthi okunye ngisale ngiyidayisela ngithole imali ibe eningi nje manje. Hawu, hawu. Zobakhombisa Uqili bangazi. Masitela. Vele angilali iqili ngifuna imali mina. Athi ufuna uba nemali eningi kube nje. Bani lowo? Ngena ngaphakathi. Ha, uwe Jacob. Kunjani baba? Ha. Khona nawe. Ubukhala ngani ke MJ? Ngiyazi wena ungilethela indaba ezimnandi zodwa. Ngizonibona. Uzobona. Uyabona kusasa ngolwesine. Olesini ya. Bayafika. Bayafika? Hayi bo, usukhuluma kanjani? Sawuziba ngo 5:30. Ngo 6 sobezila. Awubani kukuthanda wena. Ngiyakutshela. Ngoba ngiyazi ngeke ngiboshwe Oh. ukhona. Bagcina ngalokho abajwayele ukudla imali yami. Awuzweke, ngiyakwazi wena futhi. Awubani? Ngiyazi ngokushiya ngizokubona ngoba ngisajaha isikhathi. Okay, awusaphuzi ngisho ubhiyo wakho. No, ngizokubona. Oh, okay, ngibongile MJ, ngibonge kakhulu. Yabona ke gothi siphila kanjani? Imali esebenza khona uma ngizuboshwa, thatha utshwala bami ngifake wardrobe ngikhiye, ngikhiye indlu yami ngihambe novakasha. Sithola ke Bantu ngena ngaphakathi. Sanibonani. Sanibona. Sanibona. Ah, sanibona Kunjani Stella? Khona njani? Awudora la ukhona. Yebo. Sinjani stop phela siya. Senikhala ngani ke bantakwethu? Sibona impimpi. Hawu, sibona sihlangana nempimpi ingena la. Ithi kwenze njani? Impimpi? Ah. Oh, Hayi, ngathi ukuthi thi- ngena abantu abaningi la ngiyakhohlwa. Hayi, bengazoshela Uyasifihlela. Uyasifihlela. Oh, ngeke ngizokujatshulwa la kwami. Uyeza nje Abasha ungena phuza i-cold drink. Ngempela. Ngolwesine nangolwesihlanu Hayi, uyeza. khohlweni lokho mara siyazi siyazithuthu. Ya, nganisisi. Bengicela ugoloko. Koloko, awuboni ke mntakwethu. Ngicela imali kuqala, ngithatha imali kuqala uyazi. Akho-ke ngiyabonga. Niwenze nifuze kahle. Nambe kahle ne, ngiyabonga. Yini ngathi ugoloko wakuhlangane namanzi nje? Ayiza sisi. Yini ngathi ugoloko wakuhlangane namanzi nje Stella? Habe. Hayi, Stella, ungasenzi kanjalo. Utheni right uhambela amahhala. Amanzi. Koloko. Uphinde uthi futhi uwamanzi. Ungenzi kanjalo Stella. Hayi Stella ungenzi kanjalo manje. Uromba kanjena. Impilo oyiphilayo udla ngokuthela amanzi. Yanazi namakhosikazi. Hayi Stella ungenzi kanjalo. Kulungile uyohlangana nabarongo ngelinye ilanga. Uyohlangana nabo. Uyohlangana nabarongo. Vana, vana, vana. Babheda la. Utshelile kodwa Masitela La, ngathi ngeke sengitholile imali. Musa Masitela ukucela kufuneki. Akho buqili. Masitela baxoshelana ngangitshela kahle. Abahambe ngibathanda abantu bestokfela ngoba uma kunestokfela uyabona ishibhi lami ku-MTN. Ukhohlwa into eyodwa. Yinto ngibadayisela amanzi thole ngaka ke imali mina. Ukhohlwa into eyodwa Masitela. Umuntu ngabantu. Njengoba baxosha. Yabona wena. Bayokusiza. Isihlahla Yabona simele wena Masitela. ufikiswe yimi eGoli. Manje awusafuni unkosi imali enziwa kanjani. Usuwuwa bula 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 bula. Hawu Masitela. Awuhlukane nami. Yabona mina nguMastela kayi-one qedile futhi. Sawubona wephini, kunjani? Yebo kunjani Qhuma? Hawu ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Hey, bekumnandi kwabusuku sisonke. Oh izolo. Yeah. Oh shema bekumnandi hamba kanjani? Hawu ngihambe kahle impela mani ngiyajabula. Hayi, Ngaba kuhle. njani namhlanje sichithe ubusuku sisonke ngocansi phela. Oh hayi silale. Yeah. Oh unayo imali? Imali Ya imali. ingena ngani manje imali Ah le ndaba? sengisho ukuthi phela ngeke size silale mina nawe ngaphandle kwemali. Imali. Ya. Ingani anginayo mina imali. Ayi ngeke senze lutho uma ngabe ungenamali. Shuthi uma ngabe ungenamali ke unjalo usabhuda futhi. Uyabona wena ngikhathele uwe wena Suzi. Akucoshe uhlupheka, akucoshe emgwaqeni, kufake endlini yami. Ulala kahle, ulala phansi kwetafula, akho muntu okuphazamisayo. Wena into osuyenza manje muva nje usujikele mina lo myself, umnikazi womuzi. Awusafuna uthinta glazi, awusafuna uklina phansi. Into oyenzayo uthatha utshela abantu unika amadoda. Izolo ubuhambe noJoe ukunika imali engange 100 rand angithi, kodwa uwe umuntu osoma ngendlela obona ngayo. Awuwasha amaglasi, awuklini. Izolo uhambe noJoe ukunike 100 rand. Yimi engakufaka endalini yamadoda, kodwa awukwazi ngisho ukuthenga inyama efana. Ufuna uba Hey! Yabona. Hey! Marcel! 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 Yabona. Anginasho kwamanje. Kodwa sizophuza utshwala apha sini. Ubhala ngapha. Hlabana yini manje? Yazi mina yenza ukuphila, yenhluphekela abantu badala ngami. Intombazane bamxoshe ehlupheka, ufake endlini yakho. Awunike ibhiya. Into eselinjani? Athi uphuma emlonyeni ekati. Hayi. Yasokana isiduda sibona singakana uzakulimaza. Muyeke. Bayeke la unqamukele. Ubheke uyakhala khona. Sifaka nje impilo la elokishini. Ayilunganga impilo la. Ayilunganga. Mina ngithanda abantu baganga ngami, babukisa ngami. Angenza isiliphi. Uzolwena endlini yami. Kahle Marcela, lalela. Lalela Marcela. Njengoba wenza kanje uyothi ufike ekhaya ubusunjani? Yi-flash ebusweni. Injani? Ngiyayilwela mina. Suganga ngami nawe ngiyayilwela mina. Wehlisa ubuntu bakho Marcela kahle. Asikhulume Marcela. Lalela Marcela. Yini? Uma ulwa kanje uyazimosha. Umama usukhulile Marcela. Usukhulile Marcela. Yazi wena mfowethu. Yebo Marcela. Khulumiswa ukungazi. Bangibona ngishe. Ngimanikiniki ngishe. Ngafika ngingumuntu eGoli ngiphilile sake engqondweni. Kodwa manje nganginendoda mina ngifaka amalingi la. Indoda yami isebenza emayini, isebenza igolide, iza nangaka cardboard. Begcwele ukudla, begcwele impahla zabantwana, begcwele amaloko wami. Ngibe muhle ngibe ubani. Kodwa ngelinye ilanga enzeka indaba. Kwenzekani Marcela? Ezwa nje sekufika iphoyisa lizongilahla. Khona kuyi. Lokhu manje. Hayi, lento ingena ekhaya, iyaphuma lento. Hayibe. Oh. Uyangena. Uyeke. Udla imali zethu mama. Oh nina wena naye nihambisana nje. Udla imali. Mangabe nendoda mina udla imali. Oh, uyambona lo mfana lona nje. Nawe sephilile. Undaba. Khona manje yakhala. Unje. Asimnike. Aphelelwa umuzi. Angaba nemali yerent. Njengoba ungibona ngihlala la kule kamelwane engihlala kulo. Hawu. Ngakuthi ingane zami ngayihambisa ekhaya. Unengane Marcela? Ngayihambisa ekhaya ingane zami angaze ukuthi zigqokani. Eqhudeni impela zisekhaya. Hawu. Thula Marcela, thula. Thula Marcela. uNkulunkulu uzokusiza impela. Thula Marcela, bekezela. uNkulunkulu ukhona. Siboniso noRobi othandekayo. Ngiyaphila na nisaphila na? Ngizoba nani kungekude ngoba ngisosizini. Ngiyanikhumbula, ngifuna sihlale ndawonye silungise amaphutha wethu. Okoniwa ngomlomo kulungiswa ngomlomo. Yimina umama wenu uStella. Mwana umuhle nje uyabukeka. Hey man, namhlanje hey, yazi ngithanda ukuthi sochitha ubusuku ngecansi namhlanje. Namhlanje? Ngiziphethe mfana. Ngiziphethe mfethu. Ufuna zibe ngaki? Hayi, uma usunginike nje 200 mfana yami. Hayi, into encane leyo mfethu. La kimi imali iyatatshwa mfethu. Iyatatshwa, kula itholwa khona. 250 250. Angisho. 250. Wena uzokushaya kakhulu ijozo. Ngizafuna ushaya iy'nhlanzi ngemanzini. Sukuma wena man. Eh wena phakamisa isandla wena unefani lo. Phakamisa isandla wena man. Thatha isithombe khona babe. Phuma. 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 Never do that to me. Phuma man. Sanibona. Yazi unjani? Ubani ke loyo? Yimini uThuma ka. Awungene Thuma. Sanibonani bafowethu njani? Awu kulungile. Sibona ninjani ke? Awu mina ngiyaphila bafowethu. Ngijabula kakhulu ngoba sengithole nomsebenzi kaphi mfowethu. Sengiyasebenza ngathola nendawo yokuhlala nentombi lapha kwaMastel eSportini. Nina niphila njani ke kaphi? Ah mina kuyaphila wena mfethu. Uzile le ndaba wasebenza wena mfethu. Manje mina mfethu kuyibhemela insango yami, ibhemela iphilisi yami mfethu kehlele la. Hlala ngikhona mfethu. Kodwa amaphilisi akufunekanga niwabheme bafowethu. Ngiyathemba niyazi nibadala kangaka nje niyazi ukuthi amaphilisi ayingozi. Amaphilisi anenza igqila. Amaphilisi anihlukanisa nabazali nezingane zenu. Ayanibulala ngaphakathi. Ngabe niyifunela umsebenzi njengami nisebenze bafowethu. Mina sengiyasebenza manje, ngiwutholile umsebenzi. Cha musuku usitshela ngamaphilisi. Amaphilisi siyawabhema ngenxa yokuthi sineyingane leSoweto. Awukayazi impilo yaseSoweto ukuthi injani. Thina kudala sifunana nomsebenzi singawutholi njengawena unelakhi ngoba abazali bakho banamafeme emisebenzi. Thina kudala sifuna imisebenzi sihlupheka la emhlabeni. Yiko sibona sibhema iphilisi, ibhemela ukuthi singasawarisheki singakabi nomcabango omningi. Cha, angikubhemi lokho. Wekaphi? Awungiphelezele mfethu ngiyothenga impahla edrobheni. Ufuna uyandolobha mfethu utheka impahla. Eh, mfethu. Awuthi sihambe mfethu. Ye kulungile bafethu. Msale kahle bafethu. Yeah, nihambeni kahle. Ngiyakuvakashela. Ngivakashela? Eh. Ahlale la mnyango manje gogo eli nayo ngathi akathandisisi kuhle uhlala ngapha. Oh. Eh. Ubhasabhe lesi situlo singakwini. Ngiyabona secishe singuwini. Kunjani-ke? Ngiyaphila kunjani? Eh ngiyaphila. Ngithi hayi cha thi ngikubone kudala ngakugcina manje. Eh kudala ngakugcina. Eh. Ngikhona. Eh uyazi ukuthini? Yebo. Kusasa kuzoba ilanga lami lokuthi ngikhiphe lesisu njengoba bengitshelile ukuthi ngimithi qho. Hawu mithi? Yebo. Hawu. Manje uzikhiphelani ngizoyondla ingane. Uzondla kanjani umntwana ongamazi ukuthi ukabani? Angithi ngiyakutshela ngathi lo mntwana akusiwo wakho qhuma nami angimazi ubaba. Cha sengiyasebenza themba mina ngandaba nako konke lokho mina. Qhuma ngeke ngize ngiyimele lento ukuthi mina ngazala umntwana engamazi. Kusasa nje ngiyakutshela ngiyosikhipha lesisu. Uma ngabe kuwukuthi-ke wena uzokondla lo mntwana-ke ngizokubona ukuthi wondla Ungayenzi into enjalo Pinky. Qhuma ngiyakutshela ngithi angimfundi lo mntwana angazi ukuthi uzwa kanjani. Angimfundi lo Ungayenzi mntwana. into enjalo Angimfundi ngokuvakashela. Qhuma, Qhuma angimfundi lo mntwana. Yes. Nawa yes. Hawu, sanibonani. Kanti nikhona. Hawu, Sanibonani. Hawu, Hawu. Ngoba ngikhathele ngiphume endaweni evuka. Hlalani phansi ngizonithelela ubhiya nonke niphuze nijabule. Isikhathi yenzeka lapha. Kunjalo ingilazi, sekhona ingilazi nyane engayithola. Yenzeka lapha Yengcolile. Ukhohlwa yona. Ngisafuna ukosala bathathe kanjani ejele ade kubuke bani. Mina-ke nawakho. Nawa umdlazi nami ngithelele. Uyakhohlwa lokuthi Nisale kanjani kodwa Xhuma njengoba kade singekho? Hawu masitela sa. Azange banikhathaze kodwa igeleke. Ingekho. Ibingekho impilo. Sikhala kabi ngey'nyembezi zabafowethu ukuthi hawu abafowethu badliwe usidlodlo. Sikamthabela Bafunani ngosizeni. Lalani lani, lalani lani ngixoxele. Lalelani la. Into ade senziwa yona amabhuku. Asilahlela ngamaplate amasela. Kunomdoko uyanamfuka. Isinkwa sakhona sincane uphephelezi. Awubona sengibuye nginciphile ngingaka ngiphele. Hawu ngiyabona masitela. Ngiyakwazi ukuyigala kahle, ukuyigala kahle. Ah, nanguphi? Awubheke naso-ke lesichoshana. Ungene kube ngathi kuzomode yazi. Qinisile impela. Lapho kuyayibumba nje yonke lento. Eh uyazi. Kwenza umthetho wakhe azokwenzani? Singazi uzokwenzani. Intombi intombi kaNxulu. Jani nisebenza nonke emayini. Ayifuni wena-ke imayini. Ntombi yami, ngicabanga wena. Ntombi yami. Hayi usebenza empilweni vele. Owele itshela ukuthi imoli mayibona abantu. Vele vele ngithathe Ntombi into. yami. Wona uboshisayo. Kodwa kaphisi. Anibophe amabhunu kwenze njani? Akuyidla kuyidla mana kafa. Kumnandi kabi. Ngiyabona kodwa iJwanisi, iJwanisi, iJwanisi. Iyatwalela lapha. Uyaluma ngiyafa. Ngiyafa. Jwanisi. Kanjani ibosho zicula ubusuku bonke zingeyigida. Amabhantini ecula ngapha. Eh, bathi sithuka. Kodwa nabantu lobakhulumile ngabo. Baqinyana. Hey, wena. Lona 20 rand. Umuntu uyavumela. Umuntu ayishumi. Hlala indawo yokuhlala, hlala indawo yokuhlala. Manje ithatho le mali izwa. Uthola ukuguluba kuphela. Angitshele Pinky. Wabukeka ukhathazeke kangaka udliwa yini mntanami basale bakwenza ngingekho. Mama Stella, uma ngakutshela inhliziyo yami ngendlela ebuhlungu, avumi noma ngikhulume ngendlela engikhathazeke ngayo. Stella, phela mithi phela. Nkosi yami. Sobani? Uthini ke manje yena? Eyi, angakakhulumi naye Mastella ngendlela inhliziyo yami- Awufunazi. Eyi, ungabe ungisizile. Thola uvalela ngizokusiza. Bona kusasa uvuke uhambe uye le kumazibuko uyothenga ibhodlelane elingaka. Uthi ufuna umuthi obovu. Umthobo. Uthathe ulethe la kimi ekuseni. Sokwenza kuzolunga. Kuzophela kwakho. Hayi, Mastela ngabe ungisizile. Ngiyabonga Mastela. Kulungile mntaka. Bengithembe wena amukho omunye ongangibona ngaphandle kwami. Hamba uhlale noxhumo jabula ungakhathazeki. Kulungile-ke. Sawubona wephiki. Hello, kunjani? Ah, ngiyaphila kunjani? Awungitshele bengixoxani laphana noMastela. Oh, no Mastela, bhekelana ukuthi manje bengikhuluma naye ukuthi fanele silungise le nto lena. Hawu, usaqhubeka nale nsambathe ongitshele yona yokukhipha umphefumulo. Ah, umalalela akukho ke emuva, fanele ukuthi ngiqhubeke. Ayikho into engingayenza futhi. Kanjani engane ngitshele ngathi ngiyokuxhasa mina manje. Hayi qhuma. Ayikho into engingayenza njengoba nje ngiyaqhubeka akukho kuyaphambili, akukho nje kuya emuva, fanele ngiye phambili. Kodwa isono lento yenzayo ayithandeki, ayifuneki. Okay. Isono nakuNkulunkulu. Qhuma ngisacela ungisize kanje. Bese ngeke sibe sobabili namhlanje ebusuku. Namhlanje imali anginayo pho mina. Hayi, qhuma usuthatha izinto kancane. Njengoba ngikutshela ngiqinisile angidlali. Ngiyathanda ukuthi ngibe nawe ngoba manje ngiyisaba. Nginovalo. Ingani? Angeke ngikwazi ukulala ngedwa. Ingani ngezwa ngawe ukuthi ulala nomuntu nxa unemali uye nawe ocansini uma kukhona imali. Hayi, namhlanje qhuma solala nje. Oh, namhlanje ayikho imali edingekayo. Cha qhuma. Oh, hayi nami ngiyajabula uma ingekho mntakwethu. Bob, umthetho wakho uzimisele ukungibhadala nini? Ngiyobhadala namhlanje mama. Uzongibhadala namhlanje awuyilethe imali yami kade ngayilinda sekuyinyanga manje. Hayi hayi hayi. Awukolota imali engaka wena. Ukolota 20 rand. Athatha amabhiya ayi-10 ayi-10. Bhadale Bob. Bob uzimisele ukunginika imali yami barafundi. Uzimisele ukunginika imali yami barafundi. Ngizokukhombisa ukuthi ngubani. Ngikhombisa. Ukunike impela imali yakho mama Stella. Thale imali yami. Kuzophinde ngikubale la ekhaya. Yiyo le mali Angifuni uphinde ngikubale kulo muzi wami. Uhamba uphuma uphele. Hamba uyophuza kwezinye izindawo ongaphuza kuzo amashiphu angcono. Hamba. Kulungile mama Stella. Ngisaba. Hawu, ungakhathazeki mntakwethu, wena themba mina nje konke kuzolunga. Mina Pinky phuza. Pinky. Hey, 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 phuma la wena, phuma. Hey, hey, phuma wena, phuma lana. Akusiyo isikhathi sokuthi uze lana. Phuma, phuma uhambe endlini yakho. Ya, uboni ke? Izolunga yonke into. Lala phansi ke manje. Lala phansi. Mastela, sengathi igazi lifuna ukuphuma la. Ngizakuzeba. Athi ngisheshe ngisetoilet. Samaqinisele. Oh, Mastela, okay. Pinky. Mama Stella, ubamba amabhiyanyana amabili lapha ya. Ya. Ah, sanibonani, sanibonani ekhaya, sanibona Mama Stella. Siyaphila njani? Besingawathola amabhodlela amabili Mama Stella. Hayi namhlanje ngiyaxoxa ngithengisa. Ah wena Mama Stella kodwa hawu. Ngiyaxoxa ngithengisa ngicela nihambe ngithengisa namhlanje. Awuthengisa. Ngicela nihambe ngithengisa. Hayi, ngicela nihambe. Kwenze njani ungathengisi namhlanje? Asikuncengi, sihamba nemali zethu sodla phambili. Sokuthola phambili kwezinye indawo. Ya, sokuthola. Uphuze wena lobo tshwala. Uphuze wena. Buphi utshwala bapho abantu bala ekhaya, sifuna utshwala, sifuna ukuphuza thina somile. Sifuna utshwala somile sizonatha Mama Stella. Bekalani mfana wami, namhlanje sithengisi, ivalile ishiphu ngabuya kusasa. Kanjani Mama Stella ngoba ngomile kumanje ngifuna manje lo tshwala. Ngifuna ngithini ngiyakutshela ngithi angidayisi namhlanje ngiyafostelela. Ufuna nje ngithini kuwe? Abantu bangifuna ngisengxakini ngisemva kwami. Mama Stella, hlala phansi Mama Stella, umsindo awufuneki uyazi. Ngicela umlalelo, uqinisile lo akushoyo, sesivelelwe inkinga la ekhaya. Ngicela uhambe ngokuthula. Oh, ngiyabonga. Bengingazile ngokulwa nami. Bengithi ngizozinathela nje ibhodlela. Umsindo awufuneki master. Hayi nisale kahle, sisonibona ngelinye ilanga. Seyangehlula le mpilo enzima kangaka, sakwazi ukuqhubeka nayo. Unjani master? Kwenzekeni? Useshonile. Konke lokhu kungenxa yakhe. Ukuba zange ngivume ngaba yikho yonke lento. Bengiqala ukwenza into enjengale, ngaba ngivumanga, kodwa ngizothini ebantwini, Nkosi yami. Ngiyazisola emva kwendaba, kodwa ngizokwenza njani? Sungibona phinda sengibekela i-appointment. Xhuma, sengizimisele ukuthi ngihambe ngibuyele kwelakithi. Oh, usucabanga ukuba Sengibonile ukuthi hayi lingiphethe kabi kakhulu ikhona. Angizulunga. Ukushona kukaPinki, ukuchwensa kwabantu botshwala, yonke imihlolo enjalo. Ithunzi likaPinki lingihleli kabi. So sengibona ukuthi ngibuyele emuva la ngavela khona. Cha, Mastela, sengathi ungihamba kahle. Mina okokuqala nje ngithanda ukubonga ukuthi wangigcina kahle, wangifundisa negoli. Sengathi ngabe ngakhulisa wuwe ngaze ngaba yindoda. Konke lokhu Mastela ngikubonga kwena. Ishibhi lakho lona uyolishiya nobani? Ah, ishibhi ngizolishiya kuSusi. Oh, liyosala noSusi. Bengisikhathi eside kakhulu. Angikwazi ukumyekelela, ngizolishiya naye. Bese ngiyayihambela yena. Oh, Mastela, hawu, sengathi indlela yakhe ingaba yinhle ibe nomusa, ney'ngane ekhaya ufike uyiphathe kahle Mastela. Hayi, izoba yinhle, ungakhathazeki. Mastela, sengathi isikhathi siyahamba ney'moto zokushiya endleleni, sesingaphuma. Valani siphume sami. Yebo-ke Mastela. Sengikuhambela-ke baba, icesi lakho lelo ngikubeke ngaphandle Mastela. Usale ugada uSuzi ukuthi bangamhluphi abantu, uyabazi bachwenseka. Cha, ngimgada impela Mastela, ngeke bamhluphe. Umoya wami ubuhlungu ngendlela esengihambe ngayo. Ungakhathazeki Mastela, uzofika ekhaya ujwayele, kuyoba ngcono impela. Hayi bo Mastela, usuyahambe yini? Hey mngane wami, sengibone ukuthi ngcono vele ngihambe ngibuyele ekhaya kwelakithi. Yini inkinga? Usuyahamba Mastela. Yebo mngani wami, sengibone ngabheka ngabona ukuthi kungcono ngibuyele ekhaya la ngazalwa khona. Ngoba manje ngiloko ngihleli angiphumeleli, zonke into zami ziyemuva. Kunokuthi kulunge kuyonakala kuyabheda. Manje ngibona ukuthi kungcono ngilishiye ishibhi leli, ke ngiyohlala ney'ngane kancane. Mhlawumbe ngake ngibuye nedlozi. Manje ngawe umuntu ade ngiphila naye kakhulu, nana nginilibele. Wena ade ngiphila nawe kakhulu uhlala kwami, ubekezela ulaka lwami. Angikwazi ukukushiya ngaphandle mngani wami. Ngakho-ke ngibona ukuthi ngcono ngikushiyele nabokhiye. Lo ukhiye wokuvula emnyango, lo ukhiye wokuvula ibhokisi leli engifaka kulo imali. Usuyosala uzama-ke, sengihamba-ke mina. Ungamncedi mina. Ungamncedi. Cha, ngikhuluma naye awukahle. Awukahle umsindo. Uhambe Sale kahle-ke mngani wami. Sale kahle. Uhambe kahle masela. Stella, ngiyambonga uJehova. Uhambe kahle, usale kahle mngani wami. Sale kahle. Hawu, uhambe kahle Masitela nje. Uhambe kahle noma uyodla imali zethu le Natali nje. Usale kahle. Ney'nkomo. Gogo, angeke ngikukhohlwe, ngeke ngikulibale. Ngohlala ngikukhumbula njalo. Stella. Hayi, usale kahle, usale kahle Mjozi. Eh, uhambe kahle. Usale ubalobha njengoba ulobha mina. Oh. Ah! Khuluma kabi. Wayengishaya iy'thombe ezinhle kabi. Usale kahle mngani wami. Awuphinde usale kahle-ke mngani wami. Usale kahle. Bye bye, bye Stella. Bye bye, mama. Bye bye, mama Stella. Uhambe kahle-ke Masitela. Sengathi inkosi ingaba nawe ohambeni lwakho. Uhambe kahle Masitela. Ngohamba kahle, ngohlala nginikhumbula njalo. Njengabantu engangiphila nabo. Ndlela nhle Masitela. Usale kahle. Uhambile Stella. Uzomunye umuntu manje.